Hayibo wema bese niyibonile le video lena yalo mntwana lo othi mina ophuzise umngani wakhe amaphilisi okulala wamthatha wamusa enyangeni uyomphalazisa idliso afakwe lona umfana. What an idea. What an idea. Sesizobenza njalo odadewethu. Sesizoba phuzisa amaphilisi omphathela ijuice. Uyilayisha amaphilisi okulala. Uzophapha enyangeni esephalaza. Kwi-comment section abantu abaningi abakhomentayo bathi umngani wami nami ongisiza ngasizo anti wami bese ngikwi-relationship nalomfana for 5 years. Umfana engikukumeza ngithi ekoroba ngamphansi. Uthi wangithatha udadewabo kababa wami wathi mntanami ngicela ukuthi sihambe somewhere. Uthi kanti uyongelapha uyongilaphela ukuthi ngikhishwe idliso. Uthi ngabe uyumfana ngasamfuni kuyimanje it's been more than 5 years hlukene nomfana. Kusho umngani under that comment section. This one is a new thing. Sizoniphuza amaphilisi sonikhipha amadliso sonlalisa khozanizwa, especially obhuti bethu baningi. Khona abafana abadlisiwe nabo abahluphayo, bakhona ngisho sisibethe abadlisiwe abahluphayo. Sizoni landa ngamaphilisi okulala. That's funny.